washiya mina wakuthembe mina wena washiya mina wakuthembe mina wena mhlashiya mina zange ngwale mina zange ngwale wafuna omunye ozobangcono wafuna omunye ozolalela ngizoli mina wafuna omunye ozobangcono wafuna omunye ozolalela ngizoli mina ngizoli mina ngizoli mina. Sanibonani bafowethu, ikhomanda lebingelela abafowethu. Cha, ake ngibingelele bafowethu kade sagcinana. Sekunesikhathi kuyaziwa ke bafowethu ukuthi izimo zempilo ayimile kahle. Sixakekile nanka nama COVID asivalile izinto ayihambi njengoba sijwayele. Ngizophendula nje ke laba bafowethu kunenhlela ade sihlelile ukuthi iCD iyeza emva kaGudi. Cha kashi nje lokho bafowethu ngicela nje ukuthi nginazise ngivele nje namhlanje ngizonazisa ukuthi kusenje ngoba ade shishile njengoba sengike ngathi nje ukushaya umucu okusho ukuthi iCD vele isendleleni. Ngisesekhona ke futhi mina bafowethu ukuthi ke angisuyena lo muntu othanda ukuthi evele engaphethe lutho ngelinye ilanga sengoze ngicina sengivela nendisho yokugeza ngivele naneketela lokubeka amanzi kanti cha mina ngingumculi kufanele nginivezele izinto ezikhuluma ngoculo nangezinto ezakhayo nje ke bafowethu nanokuthi ke bafowethu niyazi ukuthi sisabhekene nalenkinga yeCovid nanokuthi ke asikwazi ukuhlangana kahle bafowethu lapho esihlangane khona ingakho umuntu ezifihlele mina niyazi ukuthi ngibonakala kakhulu lapha estage mayithiwa ngiyagijima so njengoba nje kunalezi zimo zeCovid-19 esivalile evalizwe lonke asikwazi ukuhlangana njengenjwayelo cha bafowethu sisekhona nje.